mangifika ekitchen ngithola omunye ummese nje omkhulu esinkini nguthatha ummese ngithi yo mangimgwaza bazongibuza ukuthi ngifike kanjani la and what if ngiyamgwaza uyashona sengiyoboshwa phela manje angeke ngisaqhubeka nesikolo angeke ngisayenza izinto ebengiloko ngizenza uya understand oh okay maybe to date someone it is a must ukuthi ube intimate naye uya understand Yeah. ngathi let it be ngalala naye ngahamba ngaye ekhaya angisakwazi phela ukuya esikoleni ekhaya if ngingena ngo3 uma mama ungi-expecte ngo3 o'clock if ngizongena ngo3 mama mbeka kushaya and there was once la umama ake angishaya khona umfana uqeda ukuyongirape bangifika ekhaya ngifika late mangena umama wangishaya couldn't even say to her ukuthi kunomuntu oso ongenze into eso you understand bekuzoba ngathi maybe I'm making an excuse